ukusuka ku1 kuya ku10 ekuthembekeni onakho nasekuphilisaneni kahle nabantu ungazipha abantu ukusuka ku1 kuya ku10? Sikubingele sikwamukele mbukeli lapha ngasekhaya. Igama le TV uhlanga media, kanti igama le show siyibiza ngokuthi ke iWhy Mina edition. Njengoba ke namhlanje nisibona sila eNewlands West, size kumama la onodaba lakhe afisa ukuthi ke nina njengababukeli lapho ngasekhaya makuukuthi lukhona ulwazi mhlambe noma umhlahlandlela elingasinikeza wona ukuze mhlambe egcine sizakele, okuphi kufanele akwenze. Sizoshiya ke nezinamba ukwenzela ukuthi mhlambe mawukuthi kukhona ongasiza ngako ukwazi ukuthi ulekelele mhlambe la ongakwazi ukuthi ulekelele khona. Sakubingelela sokwamukela amahlelweni. Yebo sanibonani ingane zami. Niyaphila? Yebo siyaphila. Uma uba umama uNtomfuthi Mdunge. Yebo. Okay, luthini udaba lakho ma? Awusichazisele nje ngodaba lakho sikwenzakalana. Udaba lami luhamba kanjena. Ngangena kulendlu ngafika la eNewland ngo89. Kuthe ngifika ngo98 March. Yebo. Kwathi ngo99 kwavela izindlu ezayibhaliswa la. Ngisengila ko16 la eNewland. La ke ngangisebenza lapha eShaya kwakhiwa 2 room. Yes. Sase sibona ioffice la ka First Metro elalibhalisa izindlu. Ngathi ngoba ngangifuna indlu kwakweyami ngangihlala endlini ngaSibali. Yebo. Ngeze officeini ngazofuna ukubhalisa ayibafike bangichazela ukuthi izindlu abazakhaya zi rent to buy zakhiwa uFirst Metro, khona inkampani yaka First Metro esePoint. Imake usu98 ohlala kulendlu le wafikela nje. Ngangihlala ko16. Hayi la izindlu sayibhalisa ngo99. Sangena kulezi indlu nge2000 lesikuyona. Lesingikuyona. Okay. Indlu yakho lesikuyona. Indlu yayi rent to buy le ngoba mina ngisebenza eDurban North. Lesikuyona. Le ngikuyona. Okay. Ngafuna omunye ubaba esasizwana naye ehlala kwaMashu. Weza wazongimela ngepayslip yakhe ngoba mina ngingenayo ipayslip. Ngabhalisa, wangibhalisela indlu wayiqeda. Mina ngabhalisela amanzi logesi. Uthe nge2000 zakhiwa zaqalwa ngoJanuary, kwathi January, February, March, April ngoba endlini ngangena ngoMay 10 kulendlu. Yeah. Hayi mangenile endlini kukuhle kunje ngihlala bese ngahlali ke naye behlala ehostel kwaMashu. Efika maku Friday. Indlu kodwa ayithola ke ngegama lakho. Indlu ngangiyithole ngegama lakho uye wayengimele ene payslip. Since you rent to buy. Since you rent to buy. Sahlala ke ngikhokhela mina wathi nafuna ezindlu. Ngokhokha malini ngaleso sikhathi? Ngangikhokha 440 ngenyanga. Kahlala endlini. Ihlale isikhathi endlini ngoba 2000 kwa 2001 and 2 kwathi ngo2003 kusho 2004 ngaphelelwa imali yokurenta. Hayi futhi ke wengangikhokhe. Mayiphelile imali yokurenta ngazokhishwa uSheriff. Imoto zazi u6 kweveni amaphoyisa. Bekhipha kulendle sikuyona. Bengikhipha kulendle ngikuyona. Bayibeka lapha kulayini impahla zami. Bayikhiya indlu uFirst Metro abameli zothi abameli bakhona oSheriff bangikhipha ke endlini. Hayi ke ngahlala eminyango la. Bafika omakhelwane yonke lemizi ishintsha nje sinami ngikhona. Baphuma omakhelwane bangisiza bayivula indlu ngangena ngahlala. Sengena ngoshuni wenkane manje indaba yabameli the hayi sesingena ngoshuni wenkabi. Omakhelwane bami bonke lapha bangisiza
bangilela ngangena endlini ngahlala angisenayo imali yokhokho singiphelele ukhona kodwa lo mathandana wami wafika ngolesihlanu ngithi mhlambe ngakhishwa ngolwesibili kwalolwesibili olwesithathu olwesine nofo ngolesihlanu omakhelwane singihlele endlini ngelakhi ke mase sivulile beyivulile omakhelwane bafaka icala eNewland East kwafika amaphoyisa nomfaka bayicala labantu ababezokukhipha uthi sengiyaboshwa manje balo makhelwane lapho bathi mangabe beboshwa sonke asenayo imali yokurenta asiboshweni sonke ngisendlini ayengongile amaphoyisa la omakhelwane amaphoyisa avale endlini sahlala endlini bathi sibupheni sonke ngeke aboshwe yedwa ngoba sinenkinga efanayo ngoba sinenkinga efanayo bangilwela omakhelwane bami mikho ngithi ngabathanda hayi ngiqhubeke kanjalo izo i-boycott irento kungeneleke uhousing endlini sagcina ke sesingasakhokhi-ke nonke ke manje sonke ke ngokusemthethweni izindlu zu-99 sagcina ke sonke singasakhokhi hayi ngahlala endlini wanwe hayi umathandana wami kushuthi kube khona la singaboni kahle khona ngasolini kushuthi ngiyasebenza athathwe umunye ubaba wayesekomidini athayi ushuthi ngoba anisezwani nalomuntu wakho angibize ngamagama athe phecelezi la certificate sengane yakho hayi ngihleli nje anginake lutho ngoba ngithi ingqabano into ubani ekuthiwa la certificate sengane kwakusho ubaba omunye olaphezulu esekomidini silonda kuba certificate sengane esilanda ekhaya uNdwandwe uNdwandwe lo wayengimele indle eyibhaliswe ngayo okusho ukuthi vele naphansi ibhalwe ngayo phansi yayibhalwe yena okokuqala bese kuza mina wathatha ingane ushuthi wayibhala yabo yesithathu yabasemva kwami hayi kuthe sedunguzele ngesephathwa umkhuhlane wephathwa iphika uthe hayi idlula ingxabano yethu kuthi mase uhle bese yangitshela athi awayazi ngiyaxolisa maMdunge ngenza iphutha la kwathi singezwani ngathatha usibanibani ngemdalulelo baba usashona futhi wangithatha sayobhalisa ingane yami uJabulani Ndwandwe sayoyibhalisa manje angazi ngingenza kanjani isikhathi engiswele bese lokho esuka ekhaya afike la meholi impesheni azongipha imali ngiyoyisula ayi ngingayi iphuthe engaba nalo ngangayithatha serious lento ukuthi ngelinye ilanga izongihila hayi ngiqhubeke ngisihlalele nganaki lutho hayi ngihlale kuthe ngonyaka odlule yafika ingane ayingazi nama ubaba uphaso sikhathi ubaba bese nesikhathi eshonile washona ubaba wayo wafika ubaba ekhaya wahlala washona ingane isifika information yonke nje mayifika ingane ilethwe udadewabo kudla uthi la ngashonelwa umntanami oqala ukukhuluma umntanami oyifunde kakhulu ngoba uphathwa ikhanda nje incwadi oyifunda ngosuku ayiqeda aguleke ashona ngimthathe ke ngiyomngcwaba ekhaya ngihlale kusale ikuphi ekhaya emakhaya ekhaya kusemaphepheteni eNdwandwe uNdwandweni kwakuwuphi uNdwandwe kwakuwakahlabisa ngiyabona hayi nami ushuthi angisenasikhathi kukhona umntanami ke obesebenza ePhaloke esebenza nomunye umfanyana babe emncane oyinyasa babizwana ngoba wakhe lo Mjondolo uhlala nomngane wakho oyinyasa naye agule wehlala lapha phesheya bebhema lento eyibhenywayo ayo agule ashona mase ngigoduka ngekhaya ngithathe lo mfanyana wami yazi khona la ungishiya khona uthe kwafika umfana la efika senolwazi lonke wafika wenza njani umfana umfana ufika usenolwazi wesehambe ka housing ngisho ukuthi bongo ngoba ngathi waqala ku housing ngose New German waya kose Phoenix
wayithola ukuthi ukhona ubhaliwe mfana. Bekulokho kubuya ke uhousing usibhalisa nje njalo ufika ngoba qala wafika kulowa babo chairman wethu la eSansi ubaba uSibiye. Sayobhalisa khona. Mangithi ngifake ingane umzukulu wami hayi ngithola ukuthi lokhuza la amantombazana masipala akamukela umntwana nginganaki ngithula. Ngiphinde babuye game 2. Izindlu kusho ukuthi beseziwela ka-housing seyisuka ku-First Metro. Sibizelwe lapha ekhanseleni ePortside. La ngafika khona-ke ngayibhalisa ngedwa, ngangabhalisa muntu ngibuye hlaleke. Lo mfana uthi nje befika la kunina kahle kahle uthi ucela indlu yababo wakhe. Uthi ucela indlu kababa wakhe. Ngoba akakwazi kwenza lutho ngaphandle kwami nama ngikwazi kwenza lutho ngaphandle kwakhe. Mangimchazela ukuthi indlu ngayithola kanjani akangi-understand ukuthi le ndlu wayengimeli baba wakho. Futhi ngiyakwazi ukuthi wakubhala. Kuyavela la khokha khona ukuthi umuntu oyekhokha ubani. Imini ngangikhokha happily receipt yaka Standard Bank ngangikhokha ngegama lakhe. Ka First Metro sakhokha ka First Metro. Saze yabhayikhodwa ki rent kuze kumeke singabe sakhokha la ku 99,000. Umfana asisezwani ukugcina kwakhe ngithi ufike kuleya nyanga wangifica ngilele. Hayi ifika ingane bese ngiyichazela. Iyaqala ukungibona nami ngiyaqala ukuyibona. Ukuthi yazi into engiyibona ngathi inkinga lawa into eyinkinga kakhulu ukuthi ingane izusayide elilodwa. Okuyisayide lakho. Lo munye akasekho ukuchaza yonke lento ukuthi ngempela ngabe uqinisile noma unamanga yini. Ingane nje wangitshela ukuthi uyibhalile naka housing sibhalwe sobabili ka housing. Uyibhalelani makuthi akabalekile kangako? Yini ndaba ayibhale la kule ndlu lengane ngoba angazi lonto ade sixoxa nobaba uSibiyi uthe abaka housing mabemdinga uyoba khona. Baneyinamba zakhe khona ayochaza. Akwazi ngoba angazanga nami ukuthi wayibhala ngaliphi nana manje wakutshela yena ukuthi ukufakile ingane. Wangitshela ekugcineni eseqolisa kanti usezohamba emhlabeni. Umbuzo uyifakeleni wathini? Wathi ecasukile. Mangimbuza ukwenze kanjani lokho ungasangazisi mina wathi hayi mama ngiyaxolisa ngangidiniwe. Iphutha lami lokuthi ngingayikwazi kuyisukumela lento ngiye ka housing la ngaba budede ngikhona. Namhlanje ingane uhambe ubaba kusarento. Uhambe ngasarento. Uthe wangasayisukumela ngani phuma nje ukuthi umtshele ukuthi hayi no sekufanele sikhiphe phela manje ngoba vela kusarento. Ubadom nje ngilibele ukusebenza ngani yami ngoba ngisebenza eMachaltini. Hayi mayisifika ke manje ingane ngoba isihambe zonke le ndlela ayikwazi ngani ukuthola litayitela ngingekho. Nawe futhi ngokunjalo. Nami futhi ngokunjalo angikwazi ukuthola itayitela. Selikhona igama lakho lapha. Likhona igama lami. Okay, igama lika baba, igama lendodana. Igama lika baba yimi elendodana. Elikayise lika baba lendodana. Mathatha magama. Mathatha magama elika baba elakho elendodana. Elendodana. Mayisifika la igcikeni. Wena usengakwazi ukufaka yakhe ingane mawubuka. Angikwazi ngoba bengithi ngiyifaka ka housing bengangimukeli. Ngangithi ngifaka umzukulu wami mina nginengane endala lengane engithethisayo. Zindala. Hayi. Ngithi kukabili befika la ngibhalisa. Abaka housing. Manje manikhuluma nondodana esituthini bekana akangazi indodana nami ngimazi uHash mekhuluma nami nibekanaphi kodwa ngicina ngaliphi nje manixoxe. Asigcini ngalutho ngitshela ukuthi le ndawo iproperty kababa wakhe.
mangimtshela ukuthi indlu ngayithola kanjani baba wakho wayengimele uhlalela from 1999 sibhaliswe ngo-99 ngangena nge-2000 May 10 okusho ukuthi njengamanje unyaka wesingaki la 2020 2026 uzunyaka wesi-26 unyaka wesi-26 ngoba uhlala la ngihlala la lo mntwana lo engimthethisayo wefunda grade 1 first year policite ngo-2000 nge-2000 na kulo nyaka una-31 ya wona seside isikhathi una-31 manje inkinga yami yokuthi iyangidabulela mangitshela ukuthi indlu le ngani zami ngithi mina indlu le wengaqhaswa ubaba wakho umqhaso kwakuwami zinomqhaso kwakuwami umqhaso la engakhelwe ngayo ubaba wakho akaqhaswanga ayilizwa leli ngane mangithi indlu cha ibhilonga ngimi ithi le ndawo nje ubuyibona ithi le ndawo asihlukanise yabo la khona la ithi yona izokwakha la mina ngihlale la ithi mina angikwazi ke lokho izobiya iyangidabulela nje mangithi ngibeka izwi iyaphakama manje wena mawufisa ukusizakala kanjani into engifuna ukusizakala ngayo ngane yami ngifuna ukwazi ukuthi ibonge embili ngoba iundwandwe mina ngumdungu phela sasihleni noyise ngoba sithandana nanihlala naye la uyise ubefika ngolesihlanu manje ngifuna ukwazi ke naye ngoba ithi inomndeni wayo noma wengane iyona ibiza undwandwe mina ngibiza umdungu singakhona ukuhlala esayithini njoba le ndawo uyayibona njani umakhelwane la ngithi u3 meters sihlukana nalo makhelwane singahlala yini ndawonye sibe imndeni ewu2 ngoba phela kuyiproperty nokuthi mhlawumbe ufisa ukwazi ukuthi eyiphi indlela ongagcina usizakele ngayo ekuthenini mhlawumbe lo dabo libekayo ugcine kuwena la akukho okunye ngabhalisa la ngepasi lami umqhaso engiphinde phela nguthola ndawo mina nginawo imali lomqhaso wabhaliswa ngepasi lakho futhi kodwa undwando wengimele izindlu zu-rent to buy basithe sesisukuma seza ukuthi izindlu zumi zazi nomqhaso phakathi manje ngihilo ukuthi nje kuyo masizoba umndeni embili kule site enganga ngane le lokuyibona ndiba ngabe lekhaya ndoba nihlala lekhaya masenonke mina ingane seyishonile lezi nginengane ezimbili nabazukulu umzukulu oyedwa usevasithi uzalelwe kulendlu futhi niba ngaphi niba u5 manje ekaba lento ube kumjondolo umntanami lo washona wadadewabo lo kade sifela wadadewabo into engixaka kuyena mkhiphe endlini enkulu uyavilapha ubuyabe yinuko manje lengane le angiyazi ngifisa ukusizakala ukuthi ngingasizakala la ukuthi ngesikwazi ukuhlala ndawonye sobabili ngobani nawe uyaqala ukungibona nami ngiyaqala ukumbona angeke imbono yethu vele izwane ngoba awuzwani umbono wethu sixoxa kungonakelela ukuthi eyichaza ukuthi ngizama ukufuna ukuthi eyiphi mhlawumbe indlela ongafuna ukusizakala ngayo nami angazi ngani yami ngifunisa abazongixazululela mina ukuthi into mayi kanje yenziwa kanjani ngoba ngimele umqondo phela ngoba la uyanginqumela mezofika kufanele ayifikele ngisho ngafika ebusuku uhlala phi yena angimazi uhlala wembukele makuthi khona indlela mhlawumbe uma angasizakala ngayo siyazi bakhona abantu abasibukelayo bako Department of Human Settlement abantu bako housing abantu nje aba relevant to le ndaba lesikhuluma ngayo siyafisa mhlambe besitshela ukuthi oluphi usizo
angalithola noma mhlambe iphi indlela ekuyiyona angenza ngayo mhlambe engagcina iqedile ukukhuluma phakathi kwalamaphathi amabili noma phakathi kwalama sides amabili okuyisayidi likamama nesayidi lendodana kababa owekade ephila noma okuyena owekade esebenza ngaleso sikhathi nokuyena owakwazi ukukhipha lento esibiza ukuthi pay slip ngoba indlu yayikade kuthiwa urent to buy so kwakumele kuphume pay slip ekhombisa ngokusobala ukuthi lo muntu angakwazi ukuthi arente ezisikhathi siqhubeka siyaphambili kodwa ke uma wayezirentela yena ngokusho kwakhe ukuthi wayezirentela yena ubaba wayesebenzisile pay slip yakhe yebo but wayezirentela yena uma ngokuya baba ngaboni ngasolinye mase bengaboni ngasolinye wabona ubaba ukuthi okay mangihamba kuyaphela ngami nale yandlu yebo igama lami lizoba khona mhlawumbe ngenzeka ngife ngelinye ilanga wayese add indodana yakhe ekuthenini nayo ibe iphathi yale yandlu ibe khona nayo kule yandlu la ibe owner ngandlela thizeni wahamba kubaba sekusele yona indodana ayisazi zonke lezi stories sokuthi umama wayekhokha rent yazi ukuthi yona indawo kababa wayo kushuthi ngoba umama wayethandana nobaba wayo nje kushuthi ubaba wenzela umama isihe sokuthi akahlale lapha kule yandlu yona ilazi iqinisele phelele but umama uyazama ukuyitshela kodwa yona ibona ukuthi no indlela eright ngoba nawe ukhona la emagameni abanikazi bendlu ahlukanise igceke la nami ngizoba nendawo yami nawe ube nendawo yakho uma lokho ke ushaya amakhala uthi cha ngeke kuze kwenzeke izibonge ezimbili egcekeni elilodwa yena into ayifisayo ukuthi ngelinye ilanga ahlale nezingane zakhe ngokuthula umfowethu lo naye abona ukuthi mhlambe wenza njani ngoba leyo ukuthi ngempela uzoza kohlala la egcekeni uma uthi akayiboni kahle akukho ke thina sikuphawulayo esikusho nje ukuthi makuthi khona indlela engakwazi ukuthi nilekelele ngayo nina njengababukeli siyacela ukuthi nisitshele ukuthi mhlawumbe yiphi indlela esingakwazi ukuthi silekelele ngayo kulesi simo inamba ke engasithinta kuyona 07853085525 07853085525 awubhaleli usizi lakho lapho into oyifonela kuthina ukusitshela ukuthi hayi mina ngicabanga ukuthi mhlawumbe mangase enze kanje iyona ndlela mhlawumbe engakwazi ukuthi imsize ikhona inamba mhlawumbe ongayishiya na kwenzela ukuthi mhlawumbe makhona umuntu ofuna ukulekelela ngalolu daba athinte wena straight awusheshe mfana wami uyiphanje ibhala uma inamba ibhala uma inamba okay ngicabanga ukuthi yona my number MTN 078 829 5982 078 8295982 inamba kamake mawukuthi mhlawumbe ukhona umuntu ongafisa ukuthi elekelele mhlawumbe ngeadvice ethize noma mhlawumbe umuntu usebenza khona ngaphakathi athi hayi no awungisendele iID number yakho ngikucheckele lento eyisho sibone ukuthi singalekelela kanjani nalapho futhi singajabula kakhulu mekwazile ukuthi uma agcina asizakele mawukuthi khona indlela yokuthi asizakale mayengekho futhi nisitshela ukuthi eyiphi solution esingaba nayo ke makuukuthi indlela yokuthi angasizakala mhlawumbe ayikho mhlawumbe eyiphi enye solution esingakwazi ukuthi mhlawumbe sisizakale ngayo akukhona mhlawumbe ufisa ukusho mase sivala nami ngabonga mangathola umuntu ozongiluleka kangcono ngingaze nginyukelwe iBP noshukela ngoba angiqondi kahle ukuthi ingane icabanga kanjani ngoba ingathi imbono yethu ayiboni ngasolinye yebo ngidinga leso sixazululo nje ukuthi abalaleli bangixazulele lo nkinga ngobani ayimanga ngithi ngibeka umbono iyaphakama phakanyelwe umoya yebo mbukeli ke ohlanga media siyabonga kakhulu kusipha indlebe siphinde sidibane futhi ngesonto elilandela ebo